media stage, it doesn't move. I hate sing around you while I don't love you. So and I'm in a belly put it. Hey, sicela ungangidedeli. Awusebenzi njani manje mama? Spey, angifuni ukuthi ngizwe kabi lento engizoyisho kwena izokuphatha kabi. Awukhuluma phela. Usebenzi njani mama? Spey, angisenawo ama-feelings for wena. Ngicela ungixolele. Sana uyakuthanda please ungenzi lona. Ngicela. Ayikho into esazoyikhuluma nawe Spey. Ngizamile, but asekho lona. Uthando lwakho Spey. Ngixolisa. Kadini awujahamba nawe uthanda njengoba sithanda. Yebo ngiyavuma ning usungenzele bona. But I need some space for you. Azithanda awunangishiya izinyanga ngisho. I know that, but I need some space for you. Ngicela. Aleyo thando akuthanda. Namanje mina ngiyisothi ngithandela. I'm sorry and sewulate. Usala kahle. Ngicela. Ungilalele thando. Thando ngiyacela ungilalele. Fuck! No. Thando ngiyacela ungilalele thando. Manje ndoda unantombi Kanjani awugezile? awu angibonakali nokuthi ngigezile Ugeze. wena sineke ngijwayela kabi Amangcobo. intombi unayo-ke Intombi anginayo. Hayi. Kodwa-ke nawe akusho ukuthi unayo intombi. ukuba mina anginayo intombi Phela wena utshetha vuya ingozi kanti awuyona. Machisi. Awu bathi wena hayi wena phela uhambe Bese ngiyaxoxa. Ya vele. Bethi wesixoxa. ngiyasixoxa Thando bethi. ya wasabasasa ndokwenzela Ngelo wasehluka. yo man Ayinto ijahle. lakhe boy Hamba kanjani madoda? Hayi indoda ziloka musibiza amadoda ngathi sishade. Njalo vele lo. Lo mjitha kodwa. Dala kuthina yedwa into ngathi ushadile. Oh, usuyagadla ke. Awu kodwa Zulu kumele ushintshe manje. Awusekho emakhaya, kumele uqaqeke. Ya, uqinisile usipha. Zulu ususilokishini la.
Ayi, kona ngempela salusa inkomo la. Selokishini. Ngibe ngingathi ungaphendulanga kuphela selungu. Ngizwile ukukhala ukubhabha lapha kini makho bekushaya nizona. Mbusawa. Ubekade bese. Oh yebo. Awuselu awugadle phela. We. Hayi bezoli igwala lethu. Bathi igadle. Njani ntokazi? Siyaphila njani? Yaphile. Inhle. Lana ntokazi ukhuluma noSipa. Oh, ngijabula ukwazi. Mina ngingu-Amahle wakaMbhele. Utito Musa. Sipa, usho kwenzani ngiyangani? Hey, yasona ithi iqomile. We mina ngithi panje lelia. Usazobona wena.